Bafo, ngine-sure ukuthi ukhululekile manje and usujabula ukuthi i-cherry yakho ibuyile. Aya kona bafo, eyi, ngijabule manje ngempela. And futhi naku ukuthi siphephile yabo. Ah manje bafo, angizizwa ngikhululeke ngokwanele. Uqonda ukuthini-ke manje ngalokho bafo? Uyangidida mina manje? Ngisayiblame bafo lento eyenzeka kuSisanda. And bafo ngikhulumile naye and uyazwakala ukuthi umuntu oxolayo odlulayo entweni but mina bafo kumina kunzima ayi bafo angifuni uqamba banga bafo kunzima akudluleki kulento angisazi ngenze njani. Ya ne khona ngayizwa bafo lento oyichazayo and futhi kunzima ukuthi usheshe udlule futhi kulento eyenzeka bafo. Bafo, wena into ekumele uyenze kuqala ukuthi uqale uyixolele wena ngoba vele wawungazi ukuthi usisanda uzothunjwa. Ya ne. Wena ngiyakuzwa bafo. Kodwa manje bafo akulula ukuthi ngidlule kule nto le. Kodwa ngizozama bafo. Mina kufanele ngikwenze njengamanje ukuthi ngimthande usisanda. Ngiqhubeke ngimthande ngimnakekele. Mama Sisanda ziningi into adlule kuzona ezinzima ezibuhlungu futhi. Bafo, awusho-ke vele. Siyihlasela nini lezi ngane zakaSibisi? Ingane zakaSibisi? Ziphi zona? Makeke, makeke lo, makeke. Makeke, guys, makeke, makeke, makeke. Atholakala makeke lana. Jabaka with cakes. Makeke. Izolo ngibanjwe inkunzi ngalawo masemiji. Angazi noma uzongixolela ngale nto engayenza. But it's supposed ukuthi angixolele. Cause ngimasizile benentombi yakhe becishe befa. Eh kodwa uMasimiji yinja. Ngeke azangixolele. Ngoba kuthiwa umenzi uyakhohlwa kodwa umenziwe akakhohlwa. Ih ngisenjeni. Guys, amakeke. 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 Keke, keke, keke. Amakeke. Guys, amakeke. Keke. Hola, hola, my brother. Mashisa my cakes la. A fresh like isponge, a fresh like izinqa zengane. Ey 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 baba ngifune makhekhe akho lana uhambe. Mhlawumbe indlela engi-advertise ngayo i-wrong yokufaka izinqa zengane. Okay, my brother, nanka amakhekhe. A hot like fire, a hot like your skin. Ayi phela wena utaki. Ushile. Hayi ngiqonda ukuthi mina lamakhekhe a hot like a celebrity. Preferable. Unaledi, unaledi kaSipikile, unaledi mama. Manje wena nezidlathe engathi isipakupako besihlaliswa izinqa zesidudla sathathwa safonyoza. Ucabanga ukuthi angikuzwanga uthi mina ngishilo? Eh? Hawu, wala manje mfethu. I was trying to advertise my cakes business. No offense there. Lalela lawe offense ndini. Fusek uyezwa? Fusek namakhekhe akho. Fusek nawe. Actually fusekani nobabili. Awuzi ukuthi ngithi ngine stress. Eh? Angiyeke man. Oh, une-stress. Let me try again to advertise. Bhuti, nanka amakhekhe adlulayo. Wena ne-stress, uma uthenga lamakhekhe, anidibani. Buy one cake, one stress down. Buy four cakes, all stress gone. Boom! My brother, yini inkinga yakho? Eh? Ungifunani? Angithi ngiyasho ukuthi ngine stress. Ufunani? Hayi, ngifuna uthenga amakhekhe bra wami. Ngifuna usupport local business yami mfethu. Out, nali ikhekhe. Bafo. Yini kanti wena nekhekhe? Eh? Walokhu ufuna ukunginikeza ikhekhe ngenkani yini? Usine? Hawu! Nibhizi nikane kanti kuyenzekala ini la mandoda ninikana amakhekhe nje. Hey, akusiyona lento oyicabangayo. Usho leli khekhe leli. Uyabona? Hayi, angisho lutho mina mavra, qhubeka nje lokhu umxina ngeke.